ingilo sezongena echibini wedinga mina. A point of connection wedinga mina. Wasesuku umthabatha uhlaka lapho uhamba. So ke lalelana abanholayo. Ngokuba balinda obey your leaders and do what they say. Whatever umholi wakho athi kwenze. Did you know ukuthi iBhayibheli like la kumenshina ukuthi uma nibabili noma nibathathu nivumelana ngodaba olulodwa mina uNkulunkulu ngiyehla ngibe phakathi kwenu. Okay, if your leader ehlangana nomunye bese bevumelana ngokuthi ebandleni kuzokwenziwa into ethize ngela ngethize noma kuzongenwa ngesikhathi esithize abese ethi bazalwane next week Sunday ngiyacela nonke nibe senila ngo9 wena bese ufika ngo-9 usulahlelwe into zakho. Because awusayenzangi beshiwo. Obey your leaders and do what they say. Yes. Obey your leaders and do what they say. They are watching over you, and they must answer to God. So don't make them sad as they do their work. Because they will answer to God. Nathi into efike bebuhlungu bazalwa ngokuba umuntu. Yabazwela laba abasafuna ukuba bafundisi. Kuba igama laka Sembisi. Wena uyimele igama lika baba. Ngiyabazwela laba abasafuna ukuba abafundisi ngoba ukuba umfundisi uyicala. Ukuba umfundisi umsebenzi ngoba uma usufika ezulwini uma wena sikhonza nawe ebandleni uphethwe yini uma usuke esihogweni yazi ukuthi igazi lakho libuzwa kumina ngoba uNkulunkulu ubuza ukuthi lo uya kanjani esihogweni kanti ephethwe wena bese ngithi mina uNkulunkulu mina ngalikhuluma iqiniso phambi kwakhe kwaba uyena ongalamukeli iqiniso engangimtshela lo okanye no mina uNkulunkulu ngangikhuluma ngenzela ukuthi akwazi ukuhlala ebandleni. So ke ngangicompromise kokunye ngenzela ukuthola ishume eziningi ebandleni. Hayi ngoba nganginendaba nemphefumulo, nganginendaba nemali yemphefumulo.